Hey, uyayazi lento yokuthi uthi uvakashile emzini womuntu kuvele kulahleke imali. Kuvele kulahleke imali noma kulahleke into thizeni nje balulekile, kungabe isikhwama, kungabe futhi akubalekile ukuthi kuze kube into enkulu, kungalahleka ngishine eliclipper nje, kungaduka iremote. Kucingwe ke manje, kucingwe kuphume wonke umndeni wakhona ke manje. Ubona abantu bakhathazekile manje, kucingwe kungena ongabe khona ofonelwa yathi haya ume kancane kusaduka imali lana manje sisazama ukubheka yona, ngizobuyela kuwena. Awu kucingwe nawe usuyaqala manje lento iyakudla ukuthi Nkosi yami ngaze ngabala ekhaya ngesikhathi esirong, kanti usho kuncane. Uyabona izovele khona leli gama leli lizophuma, hayi leli gama liuvala. Okay, uyabona make kwakuphuma leli gama elithi uyazi la ekhaya kuyaqala iminyaka. Ngisho lezi ingane zifundisiwe imali aziyithinti, ngisho u2 azuthathi. Lezi ingane nje ifundisiwe noma unyafakazi athi imali ngiyibeka la, mina ngishiye stokfel imali ngiyifihli ngiyibeka la nje obala. Lezi ingane nje imali aziyithathi, kuyaqala. Nkosi yami, uthi uyazama na uthi ufuna ukulekelela, uzolekelelana, usuyisona, usuyadabukisa, uzolekelelana phela ngoba uwazi namakhona la ekhaya. Awuyazi kwalento, awukwazi nokubeka umbono ukuthi kodwa usubhekile zonke indawo, ngoba makwathi ubeka lo mbono kuzobe ngathi vele udukisa umkhondo kusho ukuthi uwe. Nkosi yami, sewuyodabukisa ke. Kuvele kuthiwa yekani lahlekile. Nkosi yami, cabanga le mali bekuthi angihambe nayo izolo, bekuthi angihambe nayo le mali ngini kumasibani imali yestofela. Angazi sengizoyikhokha ngani, ngoba ngiyusheleni nginjena nje. Lapho Nkosi yami, awusazi manje noma ofarish ukuyikhokha le mali. Mawuthi ofarish ukuyikhokha kuzothiwa ubuyisa leya uwo buyithathile, kusho ukuthi usuyakudla unembeza. Uma uzothi ufuna ukuvalelisa uhambe kuzothiwa useyahamba uyodla le mali. Bakithi uyabona lapho ila kubuya khona, uvela uphenduka isono, udabukise kubuye iyalo zabazali abakukhulisa bekutshela ukuthi angayihambe imizi yabantu. Kubuya konke ufise ngathi bangaqala phansi bakukhumbuza, uyisolo ubuza ukuthi kodwa mina ngaba ingane enjani engayilaleli iyalo zabazali, ngoba babeshila abazali ukuthi ingane ehambe imizi yabantu ayilungile. Lapha ayisekho into ongayenza. Uyabona mase beyitholile ngoba isuke ingalahlekile. Uyabona mase beyitholile, akekho obuyazosho ukuthi uzosebenzana ekamereni ukuthi cabanga nayo imali ngiyishutheke, ngikhumbula kahle ngiyishutheke nje la endaweni ethile. Sebekhulumela phansi, awusatshelwa and awusazi manje uzobuza uthini ukuthi imali igcina itholakele, ngoba nalapho uma ubuza kuzoba sengazi ukuthi uyasesha, ufuna ukuza ukuthi isimo sihamba kanjani, akekho inosola ngako. Bakithi imizi yabantu. Hayi